Izenzo isahluko seshumi nesishiyagalolunye soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi u-Apollo eseKorinte, uPawulu wafika e-Efesu esedabulile amazwe angasenhla, wafumana abafundi abathile, wathi, "Namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwayo na?" Bathi kuye, "Qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele." Wathi, "Pho, nabhapatiselwa kukuphi na?" Base bethi, "Kukho ukubhapatizwa kukaJohane." uPawulu wayesethi uJohane wabhapatizwa umbhapatizo wokuphenduka, ethi kubantu mabakholwe nguyena obezakuza emva kwakhe, kungukuthi uJesu. Bathi ukuzwa lokho babhapatizwa egameni leNkosi uJesu. Kwathi uPawulu esebekile izandla phezu kwabo, umoya ongcwele wehlela phezu kwabo, base bekhuluma ngezilimi baprofetha. Babengamadoda angathi 12 bebonke. Wayesengena esinagogeni wakhuluma ngesibindi izinyanga zabantathu, eshumayela ebafundisa ngombuso kaNkulunkulu. Kepha lapho abathile sebenza lukhuni bengalaleli, bekhuluma kabi ngaleyo ndlela phambi kwabantu, wasuka kubo, waqembula abafundi, washumayela imihla ngemihla esikoleni sikaThiranu. Lokho kwenzeka iminyaka 2, baze balizwa izwi lenkosi bonke abakhileyo e-Asiya, abaJuda namaGreki. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawulu, baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe, bazibeka phezu kwabagulayo, zase zisuka kubo izifo, nomoya ababi baphuma. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda, abayizinzulane, balokotha ukuphatha igama leNkosi uJesu phezu kwabakhwelwe ngomoya ababi. Bathi, "Hiyanifungisa uJesu amshumayelayo uPawula, uSkeva othi umJuda, umpristi omkhulu, wayenamadodana 7 ayekwenza lokho." Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, "UJesu ngiyamazi noPawulu ngiyamqonda, kepha nina ningobani na?" Lowo muntu onomoya omubi wabadumela, wahlula ababili, wabanqoba, baze baphunyuka kuleyo ndlu behambaze, belimele. Lokho kwezwakala kubo bonke abakhileyo e-Efesu, abaJuda namaGreki. Ukwesaba kwabehlela bonke, ladunyiswa igama leNkosi uJesu, nabaningi kwabakholwayo beza bezivuma, bazibika izenzo zabo. Kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo, bazishisa phambi kwabo bonke, bahlanganisa amanani azo, bafumana ukuthi ayizinhlamvu zesiliva eziyizinkulungwane 50. Kanjalo izwi landa ngamandla eNkosi lanqoba. Kwathi ukuba sezenzekile lezi zinto, uPawulu wazimisela emoyeni ukuya eJerusalema esedabulile iMakedoniya ne-Akhaya. Wathi, "Emva kokufika kwami khona ngimelwe ukubona neRoma." Wayesethumela eMakedoniya ababili kwabamkhonzayo, oTimothewu no-Erastu. Yena uqobo wasala isikhathi e-Asiya. Kepha ngaleso sikhathi kwavela isiphithiphithi esingasincane maqondana naleyo ndlela, ngokuba umuntu othile ogama lakhe linguDemetriyu, umkhandi wesiliva owenza
amathempelana esiliva kaDiyana, wazuzisa abakhandi besiliva inzuzo engincane, waqoqa bona kanye nezisebenzi ezinjalo. Wathi, madoda, ngiyazi ukuthi kulo msebenzi kuvela ingcebo yethu, kepha seniyabona niyezwa futhi ukuthi akukuphela e-Efesu kodwa cishe kulo lonke i-Asiya uPawulu lona udukisile abantu abaningi ngokubancenga, ethi akusibo onkulunkulu labo abenziwe ngezandla. Ngakho akusikho lokho kuphela ukuba umsebenzi wethu usengozini yokudelelwa, kodwa nethempeli lonkulunkulukazi omkhulu uDiyana liyakuthiwa aliyinto yalutho, nobukhulukazi bakhe sebuza kuphela, yena elimkhonzayo lonke i-Asiya nezwe lonke. Kwathi bekuzwa lokho bagcwala ulaka, bamemeza bathi, mkhulu uDiyana wabase-Efesu. Umuzi wonke wagcwala isiphithiphithi, batheleka nganhliziyonye esigcawini sokubukela, babamba oGayu no-Aristarku abasemaKhedoniya ababehamba noPawulu. Kepha uPawulu esefuna ukungena phakathi kwabantu abafundi abamvumelanga, nabanye bababusi base-Asiya bengabahlobo bakhe bathumela kuye bamncenga ukuba angaze angene esigcawini sokubukela. Khona-ke abanye bamemeza okunye nabanye okunye, ngokuba ibandla layaluza nje, nabaningi babengazi ukuthi babuthanele indabani. Base bekhipha u-Aleksandru esixukwini, abaJuda bamqhubela phambili, kepha u-Aleksandru waqhweba ngesandla efuna ukuziphendulela kubantu. Kwathi ukuba bezwe ukuthi umJuda, bamemeza bonke ngazwi linye kwangathi amahora amabili, bathi, mkhulu uDiyane wabase-Efesu. Kepha umbhali esebathulisile abantu wathi, madoda ase-Efesu, kukhona yini phakathi kwabantu ongaziyo ukuthi umuzi wase-Efesu ungumlondi wethempeli likaDiyana omkhulu nowesithombe esawa ezulwini na? Ngakho lokhu lezo zinto zingephikwe, kufanele nithule, ningenzi lutho ngamawala, ngokuba nilethile lawa madoda angesibo abaphangi bamathempeli nokuba abahlambalazanga uNkulunkulu wethu. Ngakho uma uDemetriyu kanye nezingcweti zabakhandi besiliva benendaba nomuntu, zikhona izinsuku zokuthetha amacala, bakhona nababusi, mabamangalelane. Kepha uma nifuna utho ngaphezu kwalokho, kuyalungiswa ebandleni elimisiweyo. Ngokuba-ke sisengozini yokumangalelwa ngomsindo wanamuhla, lokhu kungekho sizathu esingazilandulela ngaso ngalesi siwiliwili. Eseshilo lokho walimukisa ibandla. Izenzo isahluko sama-20 soqala ufunda evesini lokuqala. Sesiphelile isiyaluyalu, uPawulu wababiza abafundi, wabavusela, wabavalelisa, wamuka waya eMakedoniya. Esedabulile lezo zindawo, ebavuselela ngamazwi amaningi, wafika ezweni lamaGreki, wahlala khona izinyanga ezintathu. AbaJuda sebenzile icebo ngaye, esezakumuka ngomkhumbi ukuya eSiriya. Wazimisela ukubuyela emva edabula iMakedoniya. Waphelekezelwa nguSopatru noPhiru waseBhereya, nabaseThesalonika, no-Aristarku, noSekundu, noGayu,
waseDebe noTimothewu nabase-Asiya oThikhiku noTrofimu. Laba basandulela basilindela eTrowa. Phela thina samuka ngomkhumbi eFilipi emva kwezinsuku zezinkwa ezingenamvubelo, safika kubo eTrowa ngezinsuku eziyisihlanu, sahlala khona izinsuku eziyisikhombisa. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa, uPawulu washumayela kubo ebezakumuka ngangomso, welula amazwi akhe kwaze kwaba phakathi kobusuku. Kwakukhona izibani eziningi ekamelweni eliphezulu esasibuthene kulo. Kwakuhlezi efasiteleni insizwa ethile igama layo lingu-Evitiku, eyazunywa ubuthongo obunzima. uPawulu eshumayela isikhathi eside, isiyahlulwe ngubuthongo, yawa phansi isuka esitezi sesithathu, yathathwa isifile. Kepha uPawulu wehla, wawa phezu kwayo, wayisingatha wathi, "Ningaxokozeli, ngokuba umphefumulo wayo usekhona kuyo." Esenyukile wahlephula isinkwa wadla, wakhuluma nabo isikhathi eside kwaze kwasa. Wayesemuka-ke, base bemletha umfana ephilile, baduduzeka kakhulu. Kepha thina sandulela ukuya emkhunjini, samuka saya e-Asu, lapho sasiza kumkhwelisa khona uPawulu, ngokuba wayenqumile kanjalo, yena ebeza kuhamba ngezinyawo. Kwathi esehlangene nathi e-Asu, samkhwelisa, safika eMithilene. Sesimukile lapho ngomkhumbi ngangomso, safika maqondana neKiyu. Ngangomhlomunye sasondela eSamu. Ngolulandelayo safika eMilethu. Ngokuba uPawulu wayezimisele ukudlula e-Efesu ngomkhumbi ukuze angalibali isikhathi e-Asiya, ngokuba wayekhawulezela ukuba uma kungenzeka abe khona eJerusalema ngosuku lwePhentekoste. EseMilethu wathumela e-Efesu wabiza amalungu ebandla. Kwathi esefikile kuye, wathi kuwo, "Niyazi nina ukuthi kusukela osukwini lokuqala engafika ngalo e-Asiya nganginjani isikhathi sonke nginani, ngikhonza iNkosi ngakho konke ukuthobeka nangezinyembezi nangokulingwa okwangehlela ngamacebo abaJuda, nokuthi angigwemanga ukunitshela okusizayo nokunifundisa phambi kwabantu nakuzo izindlu ngezindlu. Ngifakaza kubaJuda nakumaGreki ukuphenduka kuNkulunkulu nokukholwa iNkosi yethu uJesu. Kepha manje bhekani, mina sengiya eJerusalema ngiboshiwe emoyeni, ngingakwazi okuzakungehlela khona. Kepha ukuba uMoya oNgcwele uyafakaza kimi imizi ngemizi ethi izibopho nezinhlupheko zingihlalela. Kepha ukuphila angikushayi into yalutho ukuba kube yigugu kimi, kepha ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engeyamukela eNkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Kalokhu bhekani, ngiyazi ukuthi anisayikubona ubuso bami nina nonke engahamba phakathi kwenu, ngishumayela umbuso. Ngakho-ke ngiyafakaza kini ngalolu suku lwanamhla ngithi anginacala egazini labo bonke, ngokuba angigwemanga ukunitshela lonke icebo likaNkulunkulu. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo uMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi
bokwelusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuza kungena kini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlambi. Naphakathi kwenu kuza kuvuka amadoda akhuluma okudukisayo ahunge abafundi ukubalandela. Ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Kulokhu sengiyanibeka eNkosini nasezwini lomusa wayo, yona enamandla okwakha nokwabela ifa phakathi kwabo bonke abangcwelisiweyo. Angifisanga isiliva lamuntu, nagolide, nangubo. Nina niyazi ukuthi lezi zandla zasebenzela izinswelo zami nezababe nami. Khona konke ngangikhombisa ukuthi kumele ukuba nisize ababuthakathaka ngokusebenza okunje. Nikhumbule futhi amazwi eNkosi uJesu kuba yena wathi, kubusisekile ukupha kunokwamukela. Eseshilo lokho waguqa phansi kanye nabo bonke wakhuleka. Bakhala kakhulu bonke bamgona uPawuli ngentamo, bamanga belusizi kakhulu ngezwi alishilo lokuthi abasayi kubona ubuso bakhe. Base bemphelekezela baya emkhunjini. Izenzo isahluko sama-21 siqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi sesimukile kubo, sasuka ngomkhumbi, saqonda ngqo, safika eKhose nangangomso eRodu. Sasuka lapho safika ePathara. Sasifune umkhumbi owelela eFenike, sangena kuwo samuka. Kwathi sekuqhamuke iKhupro, sasilishiyile ngangokwesokhohlo, saqonda eSiriya, sehlika e-Athali, ngokuba umkhumbi wawuza kwethula khona impahla. Safumana abafundi, sahlala khona izinsuku eziyisi7. Bona bathi ngomoya kuPawuli, ungalubeki unyawo eJerusalema. Kwathi sesiqedile lezo zinsuku saphuma sahamba. Bonke basiphelekezela kanye nawomkabo nabantwana, kwaze kwaba ngaphandle komuzi. Saguqa ngamadolo ogwini sakhuleka. Savalelisana sangena emkhunjini, kepha bona babuyela emakhaya. Thina sasiqedile ukuhamba ngomkhumbi sisuka e-Athali, safika ePetolemayi, sabingelela abazalwane, sahlala nabo usuku kwabalunye. Kepha ngangomso samuka safika eKesariya, sangena endlini kaFilipi umvangeli, wayengomunye wabayi7, sahlala naye. Yena-ke wayenamadodakazi 4, izintombi eziprofethayo. Kwathi sisahlezi khona izinsuku eziningana, wehla eJudiya umprofethi ogama lakhe lingu-Agabu. Yena wafika kithi, wathatha uqhotho lukaPawulu, wazibopha izinyawo nezandla. Wathi, usho njalo uMoya oNgcwele, uthi, umuntu olungolwakhe loluqhotho abaJuda baza kumbopha kanje eJerusalema, bamkhaphele ezandleni zabezizwe. Sesikuzwile lokho, samncenga thina kanye nabakuleyo ndawo ukuba angakhuphukeli eJerusalema. Khona uPawulu waphendula wathi, nenzelani ukukhala nichoboza inhliziyo yami na, ngokuba sengilungele, kungesikho ukuboshwa kuphela, kepha nokufa eJerusalema ngenxa yegama leNkosi uJesu. Engenakuvunyiswa, sathula athi, mayenziwe intando yenkosi. Emva kwalezo zinsuku sabopha impahla, sakhuphukela eJerusalema. Kwahamba nathi abanye abafundi baseKesariya besiyisa kumNasoni othile
waseKhupru, umfundi omdala ebesiza kungenisa kwakhe. Sesifinyelele eJerusalema, abazalwane basamukela ngokujabula. Ngangomso uPawulu wangena nathi kuJakobe namalunga onke ayekhona, wababingelela, wabalandisa ngakho konke ngakunye uNkulunkulu abekwenzile phakathi kwabezizwe ngenkonzo yakhe. Sebekuzwile lokho bamdumisa uNkulunkulu bathi kuye, "Uyabona mzalwane, ukuthi ziningi kangaka izigidi zabakholwayo phakathi kwabaJuda, futhi bonke bayizishisekeli zomthetho. Sebebikelwe ngawe ukuthi ufundisa bonke abaJuda abaphakathi kwabezizwe ukuhlubuka kuMose, uthi mabangasoki abantwana babo, bangahambi ngamasiko. Pho-ke senze njani na? Impela bazakuzwa ukuthi usufikile. Ngakho yena lokho esikusho kuwe. Kukhona kithi amadoda amane azibophile ngesifungo. Wathatha wona uzihlambululele kanye nawo, uwakhokhele ukuba aphucule ikhanda. Khona bazakwazi bonke ukuthi akukho lutho lwalokho abakubikelwe ngawe, kepha ukuthi nawe uhambe ulonda umthetho. Kepha maqondana nabezizwe abakholwayo sesilobile sanquma ngokuthi abazilonde ngokuhlatshelwe izithombe ngegazi nokuqumbelanayo nobufebe. Khona uPawulu wawathatha lawo madoda ngangomso, wayesezihlambululela kanye nawo, wangena ethempelini, wabika ukuphela kwezinsuku zokuhlanjululwa kuze kulethwe umnikelo ngenxa yawo onke. Kwathi sezizophela lezo nsuku eziyisikhombisa, abaJuda base-Asiya bembonile ethempelini, bayaluzisa sonke isixuku, babeka izandla kuye, bamemeza bathi, "Madoda kwa-Israyeli, yekelelani! Nguye lo muntu ofundisa bonke ezindaweni zonke okuphambene nesizwe nomthetho nale ndawo, futhi wangenisa ethempelini amaGreki, wayingcolisa le ndawo engcwele." Ngokuba babebonile ngaphambili uTrofimu wase-Efesu enaye emzini, ababesho ngaye ukuthi uPawulu umngenisile ethempelini. Umuzi wonke wanyakaziswa, abantu bagijimela ndawonye, bambamba uPawuli, bamhudulela ngaphandle kwethempeli, iminyango yavalwa masinyane. Kuthe sebefuna ukumbulala, kwafika izwi enduneni yenkulungwane lokuthi konke iJerusalema liyayaluza. Yona yayisithatha masinyane amabutha nezinduna zekhulu, yagijimela kubo. Sebebona induna yenkulungwane namabutho, bayeka ukumshaya uPawulu. Khona induna yenkulungwane yasondela, yamthatha, yayala ukuba aboshwe ngamaketanga amabili. Yabuza ukuthi ungubani nokuthi wenzani. Kepha abanye esixukwini bamemeza okunye, abanye okunye. Yathi ukuba ingenakulazi iqiniso ngenxa yomsindo, yayala ukuba ayiswe ekamu. Esefikile esikhwelweni, kwenzeka ukuba athwalwe ngamabutho ngenxa yokukhandana kwesixuku. Ngokuba kwalandela isixuku sabantu bememeza bethi, "Msuseni, eseza kungeniswa ekamu." Pawulu wathi enduneni yenkulungwane, "Ngivunyelwe ukuba ngisho utho na?" Yona yathi, "Uyasazi isiGreki na? Kanti awusiye yini lowo waseGibhithe owambuka ngaphandle kwalezi zinsuku, waholela ehlane amadodana ezinkulungwane ezine angababulali na?" Kepha uPawulu wathi, "Mina ngingumJuda waseThathu,
laseKilikiya. Ngingumuntu womuzi ongesiwo ongenalo udumo. Ngiyacela ake ungivumele ngikhulume kubantu. Esemvumele uPawulu wema esikhwelweni, waqhweba abantu ngesandla. Kuthe cwaka wakhuluma ngolimi lwesiHebheru wathi,